ukukhuluma so ngizele lokho izanga ubakhala kwenzeke kwenzekeni as if bungekho hayi ukuthi bengekho lento lena dinner ya last night ayingalisanga futhi like uma ngicabanga ngayo ila vele ngifuthuke kakhulu ngiyiselesele nje angazi ngini ezoqhuma manje ayidala futhi ziwu2 izinto zingidine futhi ngingaphezu kokudinwa kangangoba nento obekade ngokwami nento ade ngiyele lapha kwi-retreat ayikho ayisolvanga lutho kodwa yenze izinto zaba wesi. Angeke ngithi retreat ayisebenzanga ngoba ikwazile ukungivezela ukuthi abantu bazizwa kanjani ngami but ke ifamily bengicabanga mhlawumbe izoba nakho ukubuyisana kodwa angicabanga ukuthi sikutholile lo asikutholanga neze neze ngenkathi sesilapha ya ngizoqala ngento nje esho uMakhumayo ukhulume into eyakhulunywa yimi sihamba naye siphuma kwezomshado usho kahle ke wakhuluma eqala uthi ne sasishare yonke into of which is true lento adeyisho but for her ukuthi akhulume into eyakhulunywa yini sharing at that time azoyenza engathi ya mina ngayidirector kuyena eyiphi leyo nto into yokuthi you once said to me ngizoba unkosikazi wokwenzani mangabe uzohlulela ukuzala ngizokunikeza izingane eziningi lezi owawuyifuna okay ngayithi mina I know those way ngiyawazi mina ngoba kimi kwake kwashiya okay so yini ke yena azoyikhuluma as if ngangisho kuyena as if kwakuyinto yakhe ngoba kwakweyeyami hayi eyakhe into eyenza ukuthi ingidine kakhulu mangabe isisho uye ezoyisho ngami ngoba mhlawumbe kunokwenzeka yena ukuthi for the first time naye eyizwa into mhlawumbe ecishe ifane then abesezofaka mina ngingenabi mina nginazo izimpendulo ebengamtshela zona isikobili lapha ya ngakhetha ukuthi yazini indawo yakhe le uyazi usuyenzani angilinde la mthoko bese bakhona enye into eyasho wena eyokuthi abanye benu babengafuni ukuthi ngithathe abanye abantu I'm one person engakubuzani mina